Thokozani bokhokho nabomkhulu, Kganya Lesedi, Camagu, Emakhosini. Ugogo noMithi okhulumayo. Isithunywa class nome onika. Kusho ukuthi mina abantu abadala ngiqale last year uhambo ngiloko ngizenzela ngizitshela ukuthi hayi sizophakama. Ngibona ukuthi hayi kuhamba kancane. Yebo kuyavuleka kodwa kuvuleki ngalendlela ekufanele ngayo ngendlela le engifisa ngayo. Until ngijoina iclass 2023 February kule nyanga ephelile. Izinto zayenzeka. Aloko ahamba nami kugezwa kanje, kuphahla kanje, kukhuleka kanje, angifundisa yabona nje aloku angibambe ngesandla. Kwavuleka abantu abadala, I won't lie. Kwavuleka ngazibona zonke ingelosi sengihamba nazo mina ngisase phakathi eclassini singakaqedi. Zavela abafuna ukuhlanjululwa kwahlanjululwa kwaloku kuqhubeka ngibabiza baloko basondela abantu abadala until the last week lapho ngizoya emanzini khona. Sasizoya emanzini, it was a Saturday. Friday night zaduma izinto bazovela bazongivezela lonke uhambo lwami ukuthi njengoba sesiqedile la kushoda amanzi, ukusuka la uya la kuzohamba kanje. Bangivezela konke okuzokwenzeka ngempilo yami abantu abadala. I will not lie, liyasiza le class kakhulu. Mina I'm one stubborn person ukuthi angifuni ukutshelwa umuntu ukuthi ngenzeni. Ngifuna ukutshelwa yilaba abangisukela abadala ukuthi wena unesithunywa, wena sifuna ukwenza umsebenzi onje. I was waiting ukuthi bazongitshela. Yebo bebangitshela abantu abadala kodwa kwakuningi osakufanele ngikwazi ngoba ngangakwazi mina ukuthi kuhlanjululwa njani, kuyenziwani. Ngihamba nje for almost 8 months kungabonakali kodwa ngithe mangingena iclass konke kwavuleka, konke kwakhanya. So I'll advise ukuthi iba nomuntu obambayo okhulile kunawe ozokubamba ngesandla akubonise ngoba kwa eclassini ngihambe ngifuna ukwenza okwami. Marume onika aqinile, very strict, she's very strict. Uzoboyisa athe khanjwa so mawungazi uyenza mistake isibani sengelosi sisheshe sicime, masizocima fanele siqale phansi. Ngayibamba kanjalo abantu abadala until saze saqeda. So liyasiza, siyasebenza kakhulu